Sanibonani bangani bami, uMam G futhi onibingelelayo namhlanje. Sondelani-ke nizolalela izindaba zethu zeBhayibheli. Indaba yethu-ke namhlanje ithi ukuzalwa kukaJohane. Emihleni kaHerodi inkosi, kwakukhona umpristi othile ogama lakhe nguZakhariya. Unkosikazi wakhe igama lakhe lalingu-Elizabethi. Babelungile bobabili phambi kukaNkulunkulu, behamba ngayo yonke imiyalo yenkosi bengasoleki. Kepha babengenabo abantwana, sebekhulile. Kwathi-ke uZakhariya esayenza inkonzo yakhe yobupristi phambi kukaNkulunkulu ngokomthetho wobupristi, ngokuba kwakunguye owabelwa ukungena ethempelini lenkosi azoshisa impepho, isixuku sonke sabantu sasikhuleka ngaphandle ngesikhathi sempepho. UZakhariya-ke esesethempelini lenkosi, kwabonakala kuye ingelosi yenkosi. UZakhariya eyibona wethuka, wehlelwa uvalo, kepha ingelosi yathi kuye, "Ungesabi Zakhariya, ngokuba isicelo sakho sizwakele. Umkwakho Elizabethi uza kukhulelwa indodana, uyiqambe igama lokuthi uJohane. Uzakuba nokujabula nokuthokoza wena, nabaningi bazojabula ngokuzalwa kwakhe, ngokuba uzakuba mkhulu emehlweni enkosi. Kasoze waphuza iwayini nophuzo oludakisayo. Uza kugcwaliswa nguMoya oNgcwele esiswini sika-Elizabethi." UZakhariya wathi engelosini, "Ngiyakukwazi ngani lokhu na? Ingani sengigugile, ngiyindoda endala mina, nomkami usekhulile." Ingelosi yaphendula yathi kuye, "NginguGabriyela mina, omiyo phambi kaNkulunkulu. Ngithunyiwe ukuba ngikhulume kuwe, ngikubikele lezi zindaba ezinhle. Bheka-ke manje uzakuba yisimungulu, ungasakwazi ukukhuluma kuze kube lusuku okwenzeka ngalo lokhu, ngokuba ungakholwanga amazwi ami azogcwaliseka ngesikhathi sawo." Abantu bemlindele uZakhariya bamangala ngokulibala kwakhe ethempelini. Kuthe esephuma, wahluleka ukukhuluma kubo, bazi ukuthi ubone umbono ethempelini. Wayelokhu ebaqhweba, wahlala iyisimungulu. Kwathi seziphelile izinsuku zokukhonza kwakhe, wamuka waya ekhaya. Kepha emva kwalezo zinsuku u-Elizabethi umkakhe wakhulelwa, wazifihla izinyanga eziyisihlanu. Wathi, "Yenze njalo iNkosi kimi emihleni eyangibheka ngayo, ukususa ihlazo lami phakathi kwabantu." Iphela lapho-ke indaba yethu bangani bami. Ngiyathemba ukuthi niyithokozele indaba yokuzalwa kukaJohane uMbhaphatisi. Nangokuzayo futhi nisondele izozathamela izindaba zeBhayibheli. Kuhle ukufunda lezi zindaba bangani bami nisebancane, nilazi iqiniso likaNkulunkulu, nisale kahle.